Lo mfanekiso oqoshiwe utshengisa ama-security ebamba ngendluzula ikhansela elingadalulwanga igama. Ngemuva kuzwakala amakhansela ememeza ebuza ukuthi wenzeni uZikode. Ama-security abukeka elindele impi ngendlela agqoke ngayo, abonakala exavuna amakhansela amabili ezama ukwafukula. I-ANC KwaZulu-Natal isola i-IFP ngokuhlasela amakhansela ayo. Bengunobudlwembe kwamakhansela enkatha enquthu ukuthi uma ebona ukuthi ahlulwa yinkulumo ezenzeka ngaphakathi emkhandlweni, aletha izigebengu ezingama private security ukuzokhipha amakhansela e-ANC ngoba ephikisana nenqubo abafuna ukuyenza ngekho emthethweni. Kodwa i-IFP iyayichitha lezi insolo ze-ANC. Iqembu lithi amakhansela e-ANC abengalawuleki. Ibona uqoba bahlele ichaos lafana kwikhansela. Amakhansela ka-ANC njengoba ubona bephethe ngisefoni ibuza ukuthi yingani bebeyo recorda. Kusho bebehlelile ukuthi bazofike baphazamisa lokho okukhombisa khona ukuthi i-ANC ayikazi ukwemukele ukunqoba kwenkatha lapha yana enqulu. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nobuholi bomdabu uthi ulizwile udaba futhi uzoliphenya. Bongani Gema, indaba ze-SABC eThekwini.